Ngibingelele kwabenkosi ngale mini nasezinsukwini zomkhosi wePhasika kwabenkolo yobuKristu. Ngalezi nsuku abenkolo yobuKristu bakhumbula isehlakalo lapho khona indodana yomuntu yabethelwa ngenxa yothando lukaNkulunkulu abanalo ngabantu, ukuyithumela ukuba izobuyisela abantu bakaNkulunkulu endleleni kaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi abantu babengasafuni ukuhlukana nezono zabo, babona ukuthi kungcono bayibulale ngokufa okuyilihlazo kokufa kokuhengwa emthini. Sithi-ke nathi singamaNazaretha siyasho sithi uJesu ngempela wayelethiwe emhlabeni uNkulunkulu ngenhloso yokuvuselela inkolo yakhe yobuNazaretha. So-ke engizama ukusho ukuthi-ke sifisela amaKristu aseyinkonzweni ngalezi zikhathi iPhasika elihle. Sisakhuluma ngePhasika, ngithe ake ngikhulume ngesihlokwana. Ngeke ngathi uma ngikhuluma nabantu ngibatshela thina amaNazaretha utshwala asibuthinti, futhi ngisho sinemicimbi asibuthengi utshwala ngoba utshwala bungena emizini yethu njengamaNazaretha. Wayesengibuza omunye umuntu wathi, ngabe utshwala buyisono yini? Asibuthinti noma asibugayi noma asibuthengi, kuthengela abantu uma kunomcimbi ngoba buyisono yini? Ngase ngifikelwa umuzwa ukuthi cha, lento kuyadinga ukuthi-ke ngi-address-e emhlabeni kuze nabantwana abafisa ukuba amaNazaretha nabafisa ukwazi ngobuNazaretha bakwazi ukuphendula lo mbuzo ngoba mina ngiwuphendulile. Lo muntu uze wangikhothela ukuthi uJesu waphendula amanzi aba yiwayini. Ungabe uJesu wenza isono yini ngalokho? Okokuqala nje ukuphendula lo mbuzo, utshwala nokuphuza utshwala ngokwenkolo akuyiso isono. Akusona isono ukuphuza utshwala ngokwenkolo nangokweBhayibheli. Akukho eBhayibhelini la ukuthi khona umuntu ophuza utshwala kuyisono. Kuyo yonke imithetho eyashawayo uNkulunkulu, kule mithetho ewu-66 noma u-600 and something yemithetho eseBhayibhelini, awukho umthetho okhuluma ngokuthi abungaphuzwa utshwala umuntu kaNkulunkulu. Awukho lowo mthetho. Uma ungabhekisisa nje konke la, isikhathi esiningi makunemhlatshelo kuye kunomnikelo, kuye kuvele iminikelo yesilwane, imvu noma imbuzi, impuphu newayini. Lezi zinto zoyintathu zihamba ziyiphekhi uma kunomhlatshelo owenziwayo. Kuthiwa kunomhlatshelo noma kunomnikelo owenziwayo. Isilwane esingenasici, impuphu newayini. Siyazi ukuthi iwayini liwutshwala. Ingakho lidayisa ema-bottle store. Ngoba liwutshwala futhi liyadakana iwayini.
So uma ngabe kuwukuthi uNkulunkulu washo leyo nto yokuthi abantu uma benikela bokwenza lokho, shuthi ukuphuza utshwala akiso isono. uJesu njengoba waphendula iwayini, amanzi aba yiwayini, it's because kwakuphuzwa lapho, kuphuza abantwana bakwa-Israyeli, abantu bakaNkulunkulu babephuza lapho, baphelelwa yiwayini uJesu wayesebenzela lona ngoba lingeyisisono. Kodwa into eyisono umphumela oba khona uma umuntu esephuza utshwala. Uma umuntu esephuza utshwala wadakwa, ilapho kuqala khona ukungena i-element yesono, ngoba izinto azenzayo umuntu lapho akakwazi uku-akhawunta ngazo, akakwazi ukuphendula ngazo uma esebuzwa ngakusasa engasadakiwe utshwala. Mhlawumbe umuntu uthuke inhlamba, wathuka umuntu wamchapha ngenhlamba, washiya ngalazi. Mese ebuzwa ngakusasa uzothi, ayi mina ngikhumbula leyo nto bengidakiwe. Ilapho kungena khona isono. Ngoba isono ngeke ukwazi ukudifenda isono ngokuthi uthi ubudakiwe. You cannot defend icala ngokuthi uthi ngayenza lokhu ngoba ngangiphuzile. Wena owathatha isinqumo sokuphuza utshwala, wazi ukuthi utshwala buzokudaka, and wangawenza ama-means noma izinto zokuthi uzokwenze njani uma usudakiwe ukuze ungenzi isono. Khona ukuthi uhambe nomuntu usithi mfowethu ngoba mina ngiyaphuza ngizodakwa, ngicela sihambe nawe ukuze uma sengiphuzile ngingasakwazi ulokhuzana ungenzele lokhu nalokhu nalokhu ukuze ngingenzi isono. Khona ukuthi umuntu mesephuzile adlwengule, nomuntu mesephuzile ashaye abantu, nomuntu mesephuzile adubule abantu, nomuntu mesephuzile adlwengule iy'ngane. Yini-ke leyo? Isono esenziwa utshwala, ukuthi umuntu uphuze utshwala wayesenza isono. Kodwa ukuphuza utshwala akisona isono. Kodwa utshwala buyamenza umuntu enze isono. Umuntu ophuza utshwala engazenzi lezi zinto engiy'balayo akenzi isono ngokuphuza utshwala. Okusho ukuthi i-behavior yakho uma usuphuzile iyona eba isono. Uma ngabe leyo behavior iyenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Ilokho engikuchaza ukuthi akuyisisono ukuphuza utshwala ngokwenkolo. Noma ngithi ngokomyalo noma ngokwencwadi yeBhayibheli akuyisisono ukuphuza utshwala ngoba isono kwephula umthetho kaNkulunkulu. Awukho umthetho kaNkulunkulu abungaphuza utshwala ngabantu. Kodwa umbuzo usungabuzwa othi kufanele yini-ke umuntu olikholwa? Uma ngithi umuntu oyilikholwa ngisho umuntu othi yena mina ngilikholwa, ngithanda uNkulunkulu, ngithanda ukwenza into kaNkulunkulu, kufanele yini aphuze utshwala? Sekuwomunye umbuzo-ke lo ohlukile kunothi kuyisono nokuphuza utshwala. Uma ikholwa liphuza utshwala, ngithi mina alenzi isono, alenzile isono ngoba awukho umthetho othi abungaphuza utshwala. Kodwa umbuzo usuthi-ke bungeyisona isono bunjalo-ke, uma uyikholwa kufanele ukuphuza utshwala? Impendulo yami izothi cha, akufanele uma uyikholwa uphuze utshwala. Uma uyikholwa uthi uthanda uNkulunkulu akufanele ngabe uphuza utshwala, ngoba utshwala buzokwenzisa isono. Umuntu oyikholwa kufanele enze isono.
Umuntu olikholwa akufanele enze isono, okuwukuthi uma ngabe uphuza utshwala kukubeka kwi-risk yokuthi ungenza isono. Okusho ukuthi uma uyikholwa kufanele uphuze utshwala. Hhayi ngoba uzobe wenza isono uma uphuza utshwala, kodwa ngoba utshwala bungase bukonise, bungase bukwenze wenze isono. Uma ngabe kuzothi uma usuphuzile wenza lezi zinto ekade ngiy'bala, thuka inhlamba, udlwengule iy'ngane nabantu abadala, ushaye umfazi noma ushaye iy'ngane nje without any reason, lokho sekuyisono ngokukholwa. Therefore usuwenza isono noma usuwenza isenzo ongeke u-akhawunte ngaso uma usubuzwa ngomhla wokuphela, ngoba i-defense yakho kufanele ithi ingangidakiwe. Ukuyivikela kwakho nje uma ngabe usuphuzile kufanele uthi nje hhayi ngenza lokhu ngoba ngangidakiwe, of which akuyona i-valid reason noma i-valid defense ongayibeka phambi komahluleli. Uma ngabe ungewuye umNazaretha, umuntu okuyisono ukuphuza utshwala kuyena, umuntu othatha isifungo sobuNazaretha, ngoba kunomthetho obekiwe obekela umuntu othatha isifungo sobuNazaretha othi akazehlukanise nophuzo oludakayo. And uNkulunkulu kwakunesizathu sokuthi esho njalo, ngoba wayesholo ukuthi lowo muntu akufanele ayithole ngelinye ilanga esezingcolisile ubungcwele bakhe ngenxa yokuthi ubedakiwe ephuzile. Umuntu uma ngabe ethatha isifungo sobuNazaretha njengoba kuthiwa akazehlukanise abe ngcwele, kusho ukuthi akufanele kube nesikhathi la khona engakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu ngoba ubephuzile. Yena muntu-ke lowo okuyisono ukuphuza utshwala kuyena, ngoba kunomthetho obekiwe othi akangabuphuzi utshwala. Yilowo muntu kuphela oyisono nesono uma ephuza utshwala. Encwadini yezaga mangaphosisi khona noma 33 noma 34 la umama thizeni wayeluleka indodana yakhe eyinkosi, ethi utshwala akubona bamakhosi, ngoba amakhosi azothengwa ngotshwala ebese ekhipha izinqumo ezingafanele ezicindezela abantu abampofu ngenxa yokuthi usencengwe ngotshwala. Either uthengela utshwala wawuphuza wadakwa bese ekhipha ama-judgments a-biased, noma unikwe ibhodlela akasakwazi ukuthi akhiphe isinqumo esi-favourable ngenxa yokuthi lo muntu okufanele amgwebe usemnika ibhodlela. Yilezo yizathu ezenza ukuthi umuntu oyikholwa kungeyinto e-right ukuthi aphuze utshwala. Hhayi ngithi akuyisisono kodwa akukuyinto e-right ukuphuza utshwala uma uyikholwa. Kodwa uma uwumuntu nje ongoni, ongenzini, ongelikholwa, awenzi isono, ngeke uthweswe isono sokuthi wawuphuza utshwala. Uma ngabe uphuzeni kwakho utshwala wawungoni, wawungenzi isono. So kuyafana nalokhu kokugunda engakhuluma ngakho before, ukuthi nokugunda iy'nwele ekhanda akuyisisono, kodwa kuphela kube yisono uma uzoyigunda emaceleni. Ungaligundi ikhanda lonke, uy'gunde emaceleni iy'nwele nesilevu usigunde emaceleni, ungasigundi sonke, then sekuyisono-ke lokho ngoba kunomthetho omile oshayiwe othi ungaligundi ikhanda emaceleni. Kodwa uma ungewuyena umNazaretha, ukugunda ikhanda akuyisisono.
ngokweBhayibheli nokwenkolo. Noma ngabe uyikholwa noma ngabe awuyilo, uma ugunda ikhanda uyigunda ushaya imbongculo, akuyisona leso. Kodwa kuyisona umuntu ongumNazaretha ngoba kunomthetho obekiwe ukuthi lowo muntu akangagunda ikhanda ngesizathu esabekwe uNkulunkulu. So ilokho ebengizama ukusho ukuthi thina njengamaNazaretha asingathathwa udumo lokuthi singamaNazaretha bese sifuna ukwehlulela abantu nangento ongafanele sibehlulele ngayo. Ngoba kunomehluko phakathi kwento esiyibona thina nento ewumyalo kaNkulunkulu. So kunomehluko lapho. Uma uNkulunkulu engazange asho ukuthi into iyisono, leyo nto ayikwazi uba yisono ngoba uNkulunkulu akakushongo lokho. So-ke ilokho ebengithi ngifisa ukukudlulisa namhlanje. Inkosi ibuseni ekuzwile.